Ngibe lana ngifuna ukubona ukuthi ucabanga kangakanani. Imani bafethu ngenilungisa. Let ngathi uyasiphazamisa manje awuhlale phansi. Mkhibe yini ebalekile imali nokubhukuda? Which money? Mana ngathi which man 100 rand 200 mawufuna ngisho kanjalo. Ngithi mina yini ebalekile imali nokubhukuda? Baba awukwazi ukungibuza lo mbhedo loyo ke baba ukuthi kuze kube imali nje. Phendula umbuzo sokhona ukuthi isiqhubeke sikulalela. Yini ebalekile? Ngangcono ukuthi yazi pheso yazi lo mbuzo loyo ke wenze buza mina ngqo ukuthi kimi yini ebalekile imali yalokubhukuda. Kungabe ngathi manje uyangi-umbrella ngalombuzo wakho. Okay, Mgibe yini ebalekile? Sengibuza umgibe. Mgibe yini ebalekile ubhukuda nemali? Awukhohlwa imali baba, imali. Kimi imali. Okay. So imali. So umgibe ngamanye amazwi uvotela mina osebenza imali hayi ubhukuda. Angishongo ukuthi ngivotela wena you asked me ukuthi kumina yini ebalekile imali nobhukuda. Mana Mgibe, angifuni ukuthi udideke. Mina engikwenzayo ngibhizi ngemali. Wena so umuntu ocacayo ophumela obala ukuthi ubhukuda ukuthokozisa. Imali into ekuthokozisayo. So uthini ke lapho imali kusho ukuthi usame nami ekuthenini imali ibalekile. Anje uyayibona ke manje unjani? Uyayibona unjani ke manje? Uthini? Uyayibona unjani Thabani manje? Mana Mgibe, angifuni Mgibe ukuthi ungene le ekhoneni uyocabanga amasimba ngikhona. Uthe imali uyayithanda. Manje ke sengiyasho ukuthi okay Mgibe. Kusho ukuthi wena ngamamazi kukhona ukuthi uyangithanda emalini kodwa unalento ukuthi nje udinwa i-following kodwa imali uyayithanda. Ngithandi wena. Angisobe ngakuthanda lamfana futhi la engohlangana khona nawe nokushaya. Wena into ekudina i-following. Hayi wena uyange-following. Phela angeke phela thiwa kulandelwa i-following mase kuye kwimali. Yini ebalekile kuwena Mgibe imali ne-following? Ayi. Yabona ke manje angisangisako imali kimi iyohlezi mina. Mgibe phendula na umbuzo. Yini ebalekile imali ne-following?